Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku-Big Space. Sengiphinde ngabuya-ke futhi ney'ndaba ey'thinta ezediski yakhona la eMzansi. Hlala nami-ke nje ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe-ke iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Ngizoqala-ke la ngodaba oluthinta uFiston Mayele, umgadli-ke waseCongo odlala kwi-Pyramids yaseGibhithe. Zivelile indaba ezimnandi ukuthi uFiston Mayele akanankinga-ke lapha nokujoyina Amakhosi, kodwa-ke okwamanje kusalindwe-ke lapha iPyramids nawo kaMakhosi ukuba-ke beqedele iy'ngxoxo zabo mayelana ne-transfer fee. Lezi ndaba-ke ivezwe uMickey Junior and ngiyathemba ukuthi-ke abanye bababukeli bake bayibona ukuthi-ke uFiston Mayele uvumile ukuthi-ke ngawajoyina Amakhosi. UFiston Mayele wenze enye ipost lapha ku-Instagram wakhe kuma-stories akhe and ke le post idideke nje iningi labantu. Ngiyathemba-ke mbukeli ukuthi uyayibona-ke leyo post and ngiyathemba-ke futhi ukuthi uyayibona-ke leyo emoji. Abanye-ke abantu lapha ey'nkundleni zokuxhumana bathi-ke leya emoji ichaza ukuthi-ke uzojoyina i-Kaizer Chiefs. Abanye-ke bathi leya emoji maybe kuchaza enye into. Le post ke kahle kahle yenziwe ngomunye ke wabadlali odlala ke le e-Egypt kwi-ZFC kodwa ke ngokuzalwa naye kuzalwa le eCongo umkhaya wakhe ke lapha yena ke uFiston Mayele. So ubeke seyiposta ke naye lapha uFiston Mayele and uyipost emva kokuba kuvela ukuthi ke kungenzeke joyine lapha Amakhosi. So zinjalo-ke mbukeli, sinethemba ukuthi-ke iy'ngxoxo between i-Kaizer Chiefs nayo-ke lapha i-Pyramids FC zizohamba kahle mayelana-ke lapha ne-transfer fee. Ngidlule-ke mbukeli ngilapha kwindaba-ke ethinta i-Sundowns naye-ke lapha umdlali we-Stellenbosch FC uRayners. Imithombo ethembakele isikhonfemile ukuthi-ke iMamelodi Sundowns ibisiyiqalile iy'ngxoxo naso-ke lapha iStellenbosch mayelana-ke nokusayina lapha i-striker sabo uRayners. Baveza ukuthi-ke uRayners ufunwa ngamaqembu amaningi lapha eNorth Africa, nayo-ke lapha iSundowns isohlwini lamaqembu-ke amfunayo. Yizo-ke lezi mbukeli ade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi-ke nje danke, ngiyazibongela.